asisolve ama quadratics. Soqala ngokusolva sithi x squared plus 4x equals 21. Mawuqala ukuyibuka le equation uzovela ufuna uqale ngokuyifactorize kanti kuzomela uqale ngokuthi icala elilodwa kumele libe u0. Angithi uyakhumbula ukuthi wonke ama equations kade siwenza kumele icala elilodwa libe u0. Ngakho sizokwenza kanjani lokho? Sizothi -21 kuwomabili amacele. Bese sizosala no x squared plus 4x minus 21 equals 0. Sesingaqala ukuyifactorize ngempela. Siyazi futhi ukuthi misifactorize kumele senze ama steps okuthola ifactor yale number sekugcineni iqala ngoba i-product noma ukumultiply kwaleyo number kumele kusinike le number sekugcineni a times b ebese uku-adda isum yalezo number isinika le number engaphakathi a plus b. So asibona ukuthi ama factors ka21 uba ebese sabona ukuthi yipi ezokwanela kahle uma sifaka kule equation yethu. 7 times 3 u21 angithi futhi 7 minus 3 u4 angithi so sebenzisa 7 times 3 nakho. So sizothi x plus 7 x minus 3 equals 0. Futhi uma sifuna ukusubstitute lezi numbers kule equation ye-origin sibona ukuthi sophuma ngempela ne-answer eyiqiniso singakwenza lokho. X plus 7 equals 0 or x minus 3 equals 0 phela ngithi bese sithi x equals -7 ngoba siminaze u7 kuwomabili amacele lana so plus u3 kuwomabili sithi x equals 3. So x equals -7 or x equals +3. Uma substitute -7 so sithi x squared -7 squared u49 +49 plus 4 times 7 28 minus 21 ngoba u21 sowusa ngakale sowusa ngakwesokudla isandla kusisaleke no 49 minus 28 minus 21 uma siqhubeka sothi x squared plus 49 equals 14x. Lana ke sizo minusa u14x kuwomabili amacele khona sizosala no x squared minus 14x plus 49 equals 0. Siyazi ke manje ukuthi u49 uyi-perfect square. Ngakho uma usquare inumber eyodwa uzothola u49. So kulama factor kumele siwathole i-product yawo kuzoba 49 isum yawo kuzoba u-14. Ama factors ka49 nje beyi-perfect square u1 no7 no49. U7 squared usinika u49 futhi u7 plus 7 equals 14. -7 plus -7 equals -14. So sisebenzisa u7 as i-factor yethu sizobe siyisebenzisa la kule equation. Sizothi x minus 7 times x minus 7 equals 0. Ebese siqhubeka sithi x minus 7 squared equals 0 ngoba into efana x minus 7 no x minus times x minus 7 into efana no x minus 7 squared. X minus 7 equals 0. Singathi x minus 7 equals 0 or x minus 7 equals 0 kodwa into efanayo leyo so siyibhala kanye nje. X minus 7 equals 0. Bese edda u7 kuwomabili amacele sizothi x equals 7. Asiqhubeke ke senza amanye.
so ngathi x squared minus 64 equals 0. Uma uwazi ngempela ama-perfect squares akho uyazi ukuthi no-64 uyi-perfect square. U-64 uma ucabanga uyi-perfect square kaba ubucabanga ngalokho-ke sibe siqhubeke x squared plus 0x minus 64 ngoba phela i-x order asinayo la sino x no negative 60 x squared no negative 64 x asinayo so sofaka u-negative x u-0x nxese singedideka nami u-negative 64 umele a times b ebese u-0x umele a plus b noma a plus negative b noma a equals b ngoba a plus negative b uyafana uma ususa u-b use ngale uba positive so a equals b yeah so bese sisuke lana ke sizobheka ama factors ale perfect square u8 ama factors a64 I hope uyakwazi lokho so ke x minus 8 times x plus 8 ngoba negative 8 plus positive 8 u0 loyo negative 8 plus positive 8 u0 lo wapha kanendawo bese negative 8 times positive 8 negative 64 loyo uyabona ukuthi a plus b a minus b usinikwe a squared minus b squared la phezulu le function yethu le equation yethu imenge order ethi a squared minus b squared u negative 64 lo wethu umele u negative b squared so 8 x minus 8 x plus 8 uma si factorizeile ebese ke sizothi x squared minus 24x plus 144 equals 0 144 nawo uma uwazi ama-perfect square akho uyi-perfect square no-144 ka-12 12 squared equals to 144 futhi 12 times 2 24 12 plus 12 futhi 24 yeah so sizimzisa u-negative 12 no-negative 12 ngoba u-negative yangaphakathi nendawo eyangisigcine positive so x minus 12 equals 0 yeah so if x equals 12 or x equals 12 into efanayo leyo mesisho kanye la phezulu asiqedanga sigcine ngokuthi nje x minus 8x plus 8 equals 0 mesiqhubeka sizothi x minus 8 equals 0 or x plus 8 equals 0 mase susa ngaka right lo negative 8 kuzoba x equals positive 8 or siza u positive 8 ngaka right so x equals negative 8 x equals positive 8 or x equals negative 8 yeah asiqhubekeke ngama equations ethu so 4x squared minus 25 equals 0 u4x squared u a squared negative 25 u b squared yabo njengo a squared times b squared okade ngikhombise wena phezulu a equals 2x ebese b equals 5 ngoba 2x squared u4x squared u2x u-square u4x squared ebese u5 squared u-negative 25 yeah so 2x plus 5 ebese 2x minus 5 ngoba positive 5 times negative 5 negative 25 futhi positive 5 minus 5 u0 so to get 2x plus 5 equals 0 or 2x minus 5 equals 0 noma sithi 2x equals negative 5 noma sithi x equals negative 5 over 2 must divide omabili amacala ngo2 lana sizothi 2x equals positive 5 or must divide omabili amacala ngo2 so the x equals
positive 5 over 2.